sikhuluma njengamanje nosazi no usaziwayo ongusomabhizinisi nomelaphi wendabuko uGogo Manzini. So uGogo Manzini right uhambile waye Turkey wahamba wayokwenza into afuna ukuyenza yena ngomzimba wakhe wenza ngendlela efuna ukubukeka ngayo wafike wenza ikhala lakhe wenza amehlo akhe nezihlathi zakhe wazehlisa and then wasewenza nalokho abakubiza ukuthi iPresident Bad Loved Darling ay papi ushuthi kahle hle selibhiyosi sicacise ukuthi walungisa nomkhaba wakhe amafutha la umkhaba phecelezi belly fat yes darling badonsa bamunga uthi wayesemtshela dodi cha wafuna wafaka inqini na sithi ukuthi mawucabanga mathi kuthiwa kukhishwa awami esini efakwe ngenzi ngaba ngakanani ezami izinto hayi phela bafaka konke selibhiyosi wakhe cha sengisho ukuthi ngafuneka udokotela kale noma uthulitha why hutula phansi boss Sarah Batman sifuna ukubuza umlaleli wethu ke ekhaya uma ngabe ungathola ithuba lokushintsha okuthile emzimbeni wakho wena ngeplastic surgery ungashintshani futhi kungani ungashintsha lokho manje uthi uyashintsha ungashintshani futhi kungani ungashintsha lo thumela ama WhatsApp voice note ku 0797546975 0797546975 yes yini ungafisa ukuyishintsha umzimba uthi muyibuke sibone ukuthi hayi mana hayi yabo wena ungashintshani yini mhlawumbe ungayishintsha mina ayinsizwa uphelele mpema ngabe udlala ngayo ujaje njengoba ngishitsha ngibona ungashitshani ayi cha selibhiyosi engini mangiyibona ngithi hayi yabola ngingayishintsha hayi mina mfethu yabona ile amafutha la eswini nje belly fat ahlupha ya belly fat ke yona ngiyayizoba inenkani noma ujima mfethu iyaphuza ukuncipha ya belly fat ngathi bethu wedonsa nje kodwa hayi kakhulu phela yebo hayi king sikhuluma naye ke njengamanje uGogo Manzini ukhona igama lakhe la ngempela uTyra Sindani uTyra igama lakhe ngempela ngiyanaziphanye nakhe niyathanda ukuzipha amagama nami ngazi ku Beyonce sanibonani kunjani ngiyaphila yo angaze ngijabule kanje oh yeah I'm so happy ngamgelekile Tyra is not my name and angiziphanga uTyra uThabo wakwamahlangu uThabo kaMahlangu born ngizalwa uThabo Mahlangu ngahamba ngakhula dibana nabangani ngikhule unomzimba omncane ngimude ngithanda ukufaka ama cocks yes so bekuyinkathi zabo Tyra Banks ngalezo inkadi lezo then abangani bami bese bathi Tyra ngoba ngimude ngithanda ukufaka igcathulo lezi ezima cocks so icala kanjalo ke and then ngahamba ngashada ngokomthetho legally ngachinja isibongo yes and then ngaba usindane ke oh yeah so washintsha isibongo wasathatha isibongo somyeni wakho sababa wasekhaya oh wow and then ngiyaxolisa because kinela kancane bathini ekhaya akubanga kube into ukuthi no ngoba phela uzala umuntu wesilisa yes azange basho lutho okusho ukuthi ngakutshela nje kweqiniso angifuna ngokwazi ukuthi ubani uzothini impilo yami into ebengifuna ukuyenza njengengane ekhaya kufanele wazisa abantu abadala ukuthi sengicabanga ukuthatha lesinqumo lesi so ngiyimo phila lempilo ngifuna ukuyiphila kanje and azange banginike inkinga naso home affairs and then kwenzakalani ngamadluza kliniki akube ukakathabo wenza njani usuyakhohlwa wena ngoba phela futhi umelaphi wendabuko and then emva isikhathi esiningi amene uyaphahla wenza zonke lezo zinto lezo ugcwele kakhulu nezinto ezihlakene namadluza so manje usubiza amadluza akaSindani awusawabiza wasekhaya kini ngiyawabiza uyabiza iqala lapho uma uzoyenza into futhi kakhuluma umuntu onsundu ngaphambi nje ukuthi ngaphandle kokuthi uyinyanga noma kanjani into nento ozoyenza uyibike emsamo ubazise emsamo ukuthi isimo senu niyangazi ukuthi ngumuntu ophila impilo enjani so now ngithatha le decision ukuthi sengiyashada and ngizoshintsha isibongo ukuchintsha isibongo akusho ukuthi sengiyasikhohle ukuthi nguba I am still that ngiwuloyo ngizibiza ngaye uma ngiphahla ngizibiza zonke uphinde uba ngusaziwayo olwela amalungelo ama transgender phecelezi laba abashintsha ubulili yikupho ongatshela abalaleli ngoGogo Manzini okunye singakwazi uGogo Manzini is gay ngiqaqise nje lapho
angiyona transgender. Okay. No. Ngigay, I'm a proud gay person. Ngiphila impilo le ngiphilayo kudala kwami ngikhula nje nginje. And ayikho futhi indlela engengaze ngaba namahloni ngayo ngoba ubumina bami. So abantu abaphila gay people or transgender people wonke umuntu nje emhlabeni ngiyakukhuthaza futhi ukuthi umuntu aphile impilo afuna ukuyiphila ngesikhathi afuna ukuziphila ngazo ngoba abelungu bathi we living in borrowed times. Sincane nje isikhathi esisiphilayo. So uma uzothi lesikhathi esincane onikwe sona uphinde futhi ufuna ukuphilela ukujabulisa abantu akusiyi. Okay, so transgender uchaza ukuthi ngeke futhi ushintshe ubulili. No. Yize uhambile uyephesheya awuzange ukuthi uyoshintsha ubulili bakho. No. Kepha ke wawenza zonke lezi zinto ukuthi ulungise umzimba wakho. Kodwa unamabele wenza amabele futhi wenzile amabele lokho ungathini ngoba umunye umuntu engayibuza ukuthi enene kanjani ngoba unamabele kodwa futhi uthi awufuni ukuthi ube umuntu wesifazane. Transitioning ukuchintsha i-surgery le bayibiza nge-reconstruction. Ushintsha indlela obukeka ngayo. Ukufaka kwami amabele, being a gay person njengoba ngichazile ukuthi ngigcoka njengabantu besifazane. Yes. The breast azo complementa indlela engcoka ngayo. Okay. Ama breast awasho ukuthi sengifuna ukushintsha ubulili bami. I am so okay. Okay. Ngingakutshela iqiniso eTurkey la engenze khona ama surgery bayawushintsha ubulili now. It's not part of the plan. Angifuni. So ama pronouns akho uhe nje. Okay. I see she. Yes. All right. Nice. Yeah, was. So nihambile no myeni wakho eqaleni konyaka na vakashele eTurkey ngenhloso ukuthi nikwenza ama plastic surgery PPL tummy tuck liposuction njalo njalo njoba sesiye samchazela umlaleli phambili ukuthi yini leyo. Yeah, awusitshele ngokwenzile nokuthi ke kungani ufuna ukwenza mhlambe yindaba. Okay, angisachaza ukuthi yini, right? Aqala uthi yini ka? Yes. Ngaphambi usichaza ngenze ukwenzini. BBL. Iqala ku liposuction bakhipha amafutha esiswini. Bafaka ezinceni. Ngenze impumulo. It's called rhinoplasty or ikhala, nose job. And then I did bichectomy. Bichectomy is a surgery they do ehlathini. Okay. So ihlathi zami bezi round. Oh. Bengingathandi lobu round. There was nothing wrong with it. Okay. Yes. And then now that bichectomy, they cut you inside the mouth. Oh yeah. And then bakhipha la mafutha la ngaphakathi so that they become slim and small. And then I did fox eyes. Badonsa amehlo ami bewa round. Okay. Bengifuna nje abe mancane Chinese yeah. Yes, I don't think it nje. And then I did mid facelift. Baphakamisa ubuso la. So I've got operation here and operation here. Bathunga because uyakusika adonse imi muscles. Okay. Akhuphukile. And then bese wabambela la and then uyavala. But angeke uzubona ukuthi what happened on. Ngoba ngiyabona ukuthi cha impela ayibaza zikho hlobo. Futhi umuntu udokotela osezingeni eliphezulu uyazi. Professional. Ngiyakubona behlakho shemo foxy eyes ukhona wena ngiyabona. Professional. Sibonile nezithombe mawusubona izithombe I mean eqaleni ikhala lakho ukuthi belinjani and then namanje uyabona ngempela ukuthi hayi cha kusetshenzwe. Ngitelela ngomkhaba lo dokotela umkhaba uyawudiliza uqede phansi pha. Yiba kithi. Ubonile wami. Kubonile. From before and after. Yeah. So mangasutshela umlaleli ngemali oyisebenzisile ukwenza konke lokho sikibe sabathi halamus kancane usebenzise malini 600,000 for the whole trip and everything ngoba uyawugibela ama-hotela uyakhokhela khona lapho kuleyo mali uzobenzile. So ngihambe ngiyoyenza kunye njengale ehlathi into engafika ngabonisa udokotela mase ngifika because bengimtshela ukuthi ngifuna udonse ubuso wabe usuyasho ukuthi cha ubuso nami ngabudonsa the shape oyifunayo kune surgery ekuthiwa yi and then I said do it and then ngihambe la ngibudget abo ma 3-4 but uma sengifika futhi kwakoseke ngi-add okunye but u600,000 sihlukene nje nawo. Wow. Ngaphandle kwe-pain futhi. Askim G, Hamza Nostelo Goane, but the banger.
WNB uJathi noSelby Yonsi sihlelo Khokho Manzini Tyrus Ndane emsazweni uKhosi FM ngoba sikhuluma ngendaba ukuthi umzimba wakho ungowakho futhi unelungelo lokwenza noma okulini ofisa ukwenza ngomzimba wakho ingakho ke namhlanje sikhuluma ngaye naye ngoba uhambile waya eTurkey eyokwenza ama procedures ahlukene eplastic surgery so sikhuluma naye njengamanje siyaqhubeka nenkulumo ngxoxo yethu uhamba kaye nomyeni wakhe ekhona njengamanje nasekhabalalele awufuna ukuthi shout out to ekhaya abalalele la uganele khona yeah shout out ekhaya emzini ngiyanibingelela ngiyabonga futhi ukuthi ungiphe lelo thuba lokuthi ngibabingelele ekhaya la ngishadele khona because uma sikhuluma ngabantu abasupportive empilweni yami yibona right now very very supportive umsebenzi engiwenzayo ukuthi abantu kuthiwani abantu bathini kwenzakalani lo mndeni engidibene nawo umndeni engasho ukuthi ngiphiwe amadlozi very much supportive I feel at home uma ngikhona kuhle mangunjalo ngaphambi siqhubekele phambili nanka ama voice note abalali bethu ngazi ukuthi ni unhappy kangaka ngani Mathias kodwa ngizwa kakhulu la kuma VN abalali bethu umkhaba wezisu zibhokile zicakile ngathi udla kakhulu manje umzulelo shoja udla kakhulu nje uyadla sidla kudla Kokumanzini konke lokho okwenzile emzimbeni wakho ngoba siyazi ukuthi phela ngithi umsebenzi wakho futhi uphinda ulapha abantu ngokwendabuko njalo unesigodla lapha isigodla indumba kusho kanjalo akushayisana namadlozi usuwenze zonke lezi zinto lezi akuhambi kuyoshayisana namadlozi idlozi umoya yeah idlozi umoya idlozi bathi lingena emntwini right idlozi umoya indlela obukeka ngayo noma indlela ongayo I affect ekuthenini idlozi lakho selizokubheka ngenye indlela uyangizwisisa usitshintshile I always make an example yokuthi uma manje ngingaba sengozini yemoto ngilimali into thizeni ebusweni God forbid ngingasabi God forbid yes ngingasabi ngendlela ebangazi ngiyiyo ukusho ukuthi sekoseke bangiflathele ngoba sengithe ukulimala kwa shifta something ebusweni ngiyakuzwa you get my point so umuntu uzokubuza ukuthi ngoba manje usunempumulo enje ngiyalwa nomuntu ngiyalimala impumulo yami yalimala kose ngiye esibhedlela kanjani ngishintshe so abantu koseke bakwazi lokho ukuthi idlozi nendlela obukeka ngayo akusho lutho idlozi into engaphakathi into ebalulekile into engaphakathi kuwena ngoba noma ungaba umuntu bathi ukhonza kangakanani kodwa ingaphakathi lakho uma linganabo ubuthixo noma lingekho ngcwele uyafana nomuntu ongakhonzi ungaye esontweni ungene nje silokho sikubuka siphathe kabi so the outer part yo ayisho lutho kodwa uma sifuna umuntu sifuna ingaphakathi lakhe ngoba noma bangathi unemali engakanani kodwa uma ubuya ungakhona ukulekelela ekhaya kusho ukuthi ngaphakathi kwenu ungcolile uyayizwisisa manje so indlela engiyiyo ngaphandle idlozi lami has got nothing to do ngoba leyo mali engahamba ngayoyenza ngayo yiyo imali engayicela emadlozini kanye nezinye izinto engiyisebenzisayo amen uthathe lento enganabungozi oyinikwe emadlozi wakho ucele kiyo bakunika imali uhambe uyoyenza so idlozi lami angeke ngize ngisho ukuthi linenkinga you know I can just say this out of the record I just bought 11 million rand house 2 days ago idlozi lami lisangibusisa yize ngibuya surgery thank you amen 1752 emsazweni Khosi FM so wawungasabi ukuthi mhlawumbe umyeni wakho uzokubuka ngenye indlela ngoba phela mawusuhamba usiyokwenza surgery usubukeka ngenye indlela awusabi yini na ukuthi akasayena kuzokubuka ngendlela ukuthi angisayena lo muntu lo amthandayo wawungasabi umyeni wami supports me ngendlela engifuna ukuba yini leyo conversation esabanayo sahlala phansi sayikhuluma washo ukuthi sithandwa sami indlela ofuna ukuba yiyo
go for it. All right. Ngoba khona umyeni wakhe la esikhulume naye ka fushane nje uBrian. Brian ukunjani? Ngiyaphila unjani bufu? Siyaphila mfowethu. Konke lokho asekwenzile umama umyeni umngane. Kuwena kusho ukuthini mfowethu? Kufika kanjani kuwe mhlawumbe ngoba uyathi nika naxoxa ngakho. Yeah. No, indaba sayikhuluma wena bhuti awuthi ngibingelele icala. Ngangeni nje kuphela ninjani? Kunjani? Sikole futhi kunjani? Ngiyaphila uBrian wakasinda lokhuluma. Le ndaba sayikhuluma sahlala phansi wathi baba ngifuna ukwenza lokhu nalokhu. Wena kuke uhlala njani mase ngivela nginje? Bathi awo phela remember khumbula wena the way ungakhona is the way mina ngakuthola ngakhona ngakuthanda nje and then wena ukuyotshintsha kwakho yile nto efuna ukwenziwa uwe mina ngathanda umuntu ongimbonayo nento ngaphakathi kuye so noma ngabe ubuyivele nje njengo Beyonce hayibo ngisathanda lo muntu ongaphakathi isimilo sakho ngaphakathi into ngaphandle wena bafo into uyibhekayo uchaze but awuyithandi kodwa into ngaphakathi uthi mawuhleli phansi ukhuluma nayo le ngaphakathi into le into levele uthandana nayo so ukushintsha kwakhe mina akungilimaza kahlata ngwenza ngalutho ngoba mangimbheka ngibona ngisabona yena lo mama ora lo ngadibana naye yeah isithando sami le ongamshela lokhu lo ngambona akushintsha lutho la umshila isikhathi singakanani lo mntakama ngamshela hey I know when uyakuthi but what I can tell ukuthi akuthathanga year ukuthi ngimlobole ngimshade. Oh wow. Akuthathanga year in less than. Can I come in? Yeah, nganile ukudibana nokushelana nomshado it's within 4 months. Wow. Yile ngizobona ukuthi ikhaya ngiyamthatha lo. Ngisikhatha kancane kangaka. Yazi wena bafo mawufika vele ubone ukuthi le ndlela le vele highway ayina pothole phambili. Uyibona ngokuyibheka. Ukuthi ayina kids. From uphill ubheke lenzansi ipothula awufuni maferikeke lento lezi. Uyayibona. Uzwa ngokuthi hello. Respond ukuthi yiyo le. Kezalana. Message sendani sesivana njengani yakwethu. Ufuna ukubuya kuwena. Yes. Ukuthini kuwe mhlawumbe ubhekana kanjani nezinto abantu abayishoyo ngoba abantu bayakhuluma. Impilo ephilayo yenza abantu imboni ihlukana. Ubhekana kanjani nezinto ezinjengalezo? Ukukhuluma kwabantu